Konakele. Suka! Khuphuka. Ungangixhaphaza wena. Alright, sibuya kanjalo umsakazweni wakho uma phambili Ligwa family gelaza neindaba zalo imizuzu iqopha ukuthi ke ingamashima amabili nesishiyaka lolunyena kanjalo sekulona ihora le12 sesayidedela ke insizwa lapha kodwa ke kunembuzwana nje ke encane esasele ukuthi ke isicacisele insizwa la ukuthi ke kuhamba kanjani mfowethu kule album le esizoyi empela nje ke esikhuluma ngayo njengamanje ialbum eyakhe kanjani mhlambe inezingoma ezingaki mhlambe ke yini lo ehlosile ngale album njalo yehluke ngani kwenye kwamanye noma ke mhlambe ke ukwakheka nje koshuni wakho usuwonke wakheke kanjani ushuni wakho okuhloka kwale album ukuthi ingoma zayo eziningi ngixila kakhulu engomeni zothando ngoba ngiyakholela ukuthi ke uthando luthinta wonke umuntu uzwaka akekho uthanda akukona ukuthi abantu abathandana kuphela kanti futhi noma kunjalo abekho futhi akekho umuntu ongekho ebudlelwaneni akekho nje umuntu ongathi mina sengahlala iminyaka akekho ebudlelwaneni noma kuthiwa sekunjalo kungenzeka ukuthi mangabezwa lezi engithintayo mina ethi hayi ngiyabuyela alibuke ngenye indlela azizwe evuseleleka so kule album ngixola kakhulu ingoma enzothando bese ke ingoma ke ziyi14 zikhona la kwi album lena zo 14 engicabanga ukuthi kule album engilindele noma engihlosile ukuthi yenza umehluko omkhulu ngithathe ngibeke kwelinye izinga ngithe mangiyenza ngathi umnando sawubona ubuhlungu sala kahle kulokho bengiqonda ukuthi ngifikile album yokuqala ngaba ivukani sengiyahamba kule yesibili usuphumile impela kumavukani ngithi umnando sawubona ubuhlungu sala kahle uma ngabe uzwile unendlebe uzwile walalela ngiyathemba nomunye la khona uyezwa manje ukuthi cha lo mfana hayi ngiyamuzwa noma ikhona into engizwile ayithintayo engizwayo ukuthi hayi no kukhona mhlambe la engahle kuyeke khona so iloko umehluko engingakusho ngayo album ufowethu la kwezinye nje ke izinto ke ezindinge ezenzakalayo ungane yakwethu siyakubona ke uyafika emculweni ucula kahle ngendlela eyisimanga kahle ngifuna ekuthaneni mhlambe uma ke uwakha lo shuni wakho abantu ke mhlambe obulalela kubona noma ke mhlambe ke kwesinye isikhathi umunye umuntu akathathi ushuni njengobunjalo kodwa ke uyayethathe i-energy mhlambe ke umculi asuke ecula ngayo kwi CD noma mhlambe estage into ekanjalo so ithatha phi energy engaka Okay asibuyele khona lapha na ke embuzweni mfowethu mhlambe ke ukwakha ushuni wakho noma mhlambe ke ezinsizweni obekuyizona obukela kuzona uma ke uzongena kulomkhakha kaMaskandi mhlambe ke ungabala obani cha uyedwa nje umuntu engambalula kulokho okungumjikelo mfowethu ubani cha lapha kaShafuza okuyena umuntu engathi nje mayeqhamuka ngagxila kakhulu kuyena ngathi mangilalela kwathathi kunento engiyithandayo ivoice yakhe uma ngicabanga ngalesi sikhathi mayeqhamuka kwakuyivoice eyihlukile kuMaskandi engakazi ibe khona yaqhamuka naye le voice le ya style asidlalayo so kwakuthi kena ngithanda lento ukuthi ke kunento entsha aqhamuka nayo yena ngase ke ngigcina ukuthi hayi lo muntu ngiyamthanda engingasho ukuthi uyena umuntu oyisibuko sami namanje oyi role model yami la khona nje ngathi ke amathambo ecala hangalala ngokuthula kumina usaphila kumina futhi akasoze yahamba ngoba yonke into engiyaye ngithi mangiyenza ngiyaye ngithathe lapha kuye ngiyaye ngibukele lapha kuye lapha nalapha yizeke ngingasiyulingisa mina ngoba kukhona ukuthi uthi umuntu uyamthanda noma ubukela kuyena ugcine usulingisa lokho akusekona ukuthi ke wenza ushuni wakhe noma istyle sakhe mina ngibukela kuyena uyawuzwa na umsebenzi uzwe mangabe mhlawumbe insimbi lapha nalapha uzothi hayi cha lensizwe impela
ihlaba nje ngathi kusala kuyakhona lapha yana uyabona yizeka abanye abantu mabekhuluma bethi hayi usuyilo ngqo ngimangale kodwa Ngicabanga yikho lapha uthi okay wona uyawuzwa ushuni isitayela indlela okudlalwa ngayo nendlela amagama arhyme ngawo kodwa ke ngiyacabanga ukuthi futhi lokho owakushiya ngoba omunye na ugcina sethola nendlela yokushisizwa gcina nalo efuna libe izihonga njengelamjikelwa so akwenzanga ngani lokho ngoba ubungakwazi ukwenza ngendlela engibuka ngayo lokho sekuwukulingisa futhi lento engishilo so ukulingisa lo kanti ukulingisa lento leyo umbukiso edlala ema-TV suke kungeyona into yangempela kusuke ku-act mase kuqedwe lapho iphelile umuntu uyayiphilela impilo yakhe manje umbuzo wami mangilingisa mina ngizolingisa kuzobe yini shuthi ngiyogcina nanoma kumele ngithathe unkosikazi ngilingise ngoba into esengijwayele ephila kimi so angikwazi ukulingisa yabo kumele ngithathe ushuni yabona nje kancane but siselapho sikhuluma lento ecalaga ngizoke ngithi bafana bami nina ngolingisa lonke lokhu nqamba mangala nithi indlala ushuni wecala akavela othi cha simbone akavela ophikayo makaphumela obala sewushuni ninalo sewushuni ninalo udlala la ngiyabuza ikhona le ngoma kwi-album ethi cha lapha isihloko sakhe la ngilungisa khona amaphutha kubafowethu engibazwile abakhona abathi bona mabehleli bese bedlala ushuni wecala kodwa bangawudlali ushuni wecala uthatha umuntu uthathe ibeat lamjujela njengoba linjalo ephinde futhi umuntu ethathe ingoma njengoba injalo uyezwa njengoba injalo njengoba ukuthi njengoba injalo eyicule afudumeze nje impela ngenhloso ukuthi kuzothi wafethu ngikhumbuza icalaka yefethu usuyile impela ayisebenzi lento leyo udla amandla omunye umuntu mhlase kumele uzenzele into yakho thiwa ke nasesimbeke eceleni ke umjujelo kuyoba inkinga ngiyalisaba ihlazo ngoba sebakhona asekwenzekile kubo lapho kodwa ake senze kanjena mfethu nakho soyithintile le ngoma Nakada nje zokusakaza isikhathi mfethu ngabe ngikhumbula impela isikhathi khona okusele ngane yakwethu lethi nje usuke wayicula asengeni ngoba ikhona ayidlalo kodwa nje mfethu awethula abafowethu ohamba nabo njengamanje la emsakazweni iLigwa FM mhlambe ke ngokubaluleka kwabo noma ngokwamaqhaza abawabambayo emculweni wakho noma ke ingasikho emculweni kodwa nje empilweni yakho ngizoqala ngobhuti lo ngapha esandleni sami sokunxele njengoba ngibona bhuti ngimuhle nje ngigezile ngigqokile lapha kubhala ukuthi ngiyashisa noma kubani umshiso ke lona ke ibrand le local brand ephethwe uyena ubhuti lona ungagara umfokankosi olapha yana endaweni yangakithi okumthatha isikhathi ke naye ukuthi egcine esondela lapha kumina uyabona uyazi ke yena ukuthi bekwenze njalo so iyona nsizwa ke nje ngiyibrand ambassador yena khuzane yempahla lezi zakhe kuphinde kube khona ke lapha naye ke afaka khona isandla futhi kokunye ungagara umfokankosi yebo bese ngaphambi kuba siye komunye asimbingelele fowethu uyaphila ngiyaphila hayi siyaphila insizwa le usenza sibe bahle nongengqokisa sibonge mfowethu insizwa enjani insizwa wona ngokokwakho nje inalo nilikusasa la emculweni futhi yazi lo mbuzo ubuza umbuzo obaluleke kakhulu engicabanga ukuthi maningi amaciko okufanele ukuthi bayithole babathola abantu abangabaphendulela kubhlungu futhi ukubuka umuntu ayenza into ubona ukuthi nali talent kodwa manje le talent lokhu linyatheleleka phansi sikhona ukuliphakamisa uyabona uthanda kakhulu umsebenzi wakho into yokuqala leyo uyawuthanda kakhulu ayikho into ayithanda ukudlula umsebenzi wakho ufanele maybe izona zezinto ezangenza ukuthi ngisondele eduze ngithi no man ngalokhu ngimbalekela ngoba sithi isikhathi sazana sizama ukuphusha ngoba nami ngangikubona nalokubekezela futhi uyifuna uyaphula kakhulu ngibona ukuthi le pressure eza ngaya ngangimele ngoba nami kwakhona ngisabambe khona indawo eningi
kodwa ke manje ngaze ngathi no akasondele ukuze lento sizozama ukuthi ayivele kubantu. Yabona. Sibonga kakhulu ngani yakwethu. Bekuthiwa ladies first kodwa ke ngathi sizothi ke ladies between. Kusuke eGoli ngani yakwethu ubingelele nje emsakazweni. Asibuye ngapha ko hey uyaphiphitha.